kwaZulu isibongo sakhe ongumntwana kaNkulunkulu wafumana nje umusa uNkulunkulu wamkhetha bathandekayo kaningi ke ngihambile ngilokhu ngithi ngihamba kahle mhlawumbe ilokho ofuna uNkulunkulu kanti sasingakafinyeleli ngibonga nje kakhulu umama uSithole esasilokhu noma sesiphumile lapha sasithi singene khona sithi siyamazi uNkulunkulu sithi kwenziwa khona kanti akakenziwa khona okufuna uNkulunkulu elokho eshile lokho eyibonile intaba elokho ebonile intaba thina singazi phela sigijime sinyukele lapha eintabeni phezulu simane siyokhuleka khona bathandekayo elokho eyibonile odala intaba eyibona benyuka ebona abanye besala abanye beshibilika bewa kabuhlungu wagcina ngelinye ilanga waze wabona ubaba uNsibande ngilokho ngilandelile bathandekayo ngisambonga kakhulu uNkulunkulu ekusho ukuthi leli gama nje ngizoba ngaleli gama elithi uJesu Kristu uyinkosi kuningi ahleze lingenzela khona kepha ngiye ngesabe ke nokukhuluma ngoba ngiye ngithi nala ifonini ngithi ngizothi ngiyakhuluma bese ngiyeqisa bathandekayo angikwazi ukukala ayazi ukuthi mama uSithole uthwele umthwalo wami impela athi hayi uyabona uma bekuthi bese ugcina kanje mina mase ngimukele ekhaya inetwork futhi isuke bathandekayo ngizombonga kakhulu uNkulunkulu lihleze lingisebenzela nje ngempela ngoba ngisho ngikhuleka ngisho abantwana nikhona nje umntwana wami wanenkinga engezwe endlebeni kodwa mase ukhuleka lo mkhuleko sikhulekele baba uNsibande lo mkhuleko okhulekayo ngize ngithathe ngibenze endlebeni uma wakhe sathi nje usazongena kodokotela limelaphile nje igama elithi uJesu Kristu uyinkosi welaphekile ngisho emqondweni wakhe ngathi ekhungathekile welaphekile phinde ngizolibonga kakhulu kumakhelwane umakhelwane wami ensuku nje ngizothi kuthani angitshena omunye ayibona ngumakhelwane akavuki lapha ebese ngivesani sengiyakhona ngiphethe le phone umuntu nje nje ongenandaba nje nokumthanda uNkulunkulu ongagcilile kakhulu kodwa ngilibone lisebenza leli gama uma ngabe ngifika akakwazi ukuvusa ikhanda unesinqa nje amanye avesane aphalaze bese vele eshawe inzulula nambozeke phansi akakwazi ukuvuka amandla wekho konke nokuphelile nje kuyena oke mase ngifika engikuthande kuyena ufike walemukela leli gama ngifike ngimbeke lona ayithatha ifona ayibeke endlebeni akhuleke ubaba uNsibande akhuleke ubaba uNsibande emvini kwalokho asho emva kwakhe lokho omkhulu ogcina emva kwakhe bese sengiyakhuleka kanye naye uma sengikhulekile kanye naye ngiyamuzwa uyasho engathi manje unenkinga yokuthi ukhona izilwane eziba khona ebusuku ezibanga umsindo kodwa akangitsheni mina utshena uNkulunkulu kathi umkhulekeni wakhe so ngihambe ngiyekhaya ngibuye ngizomcheka futhi usuwenzani makhelwane athi hayi sengingcono ukuphalaza khona sekunjani athi hayi sekumile ngegama leJesu Kristu uyinkosi hayi sekumile ukuphalaza futhi intamba amanzi bese ngingcono bese engayikomshaka intamba mase manje ngithi ngiyadlula ngibona usesekhishini useyaziphekela ukudla kwakhe na ubeka umakhelwane nje nabathandeka ezikhathini eziphambili ngoba ngazi ukuthi kuyokwenza kanjani ubekade engangikhulumisi ingekho futhi inkinga ngilokho ngimbingelela nanoma yinini uma ngimbona kwaphela iminyaka impela ngithi iminyaka yonani kodwa ngilokho ngimbona ngifike ngimbingelele mandibana naye athule bese ngithi kodwa khona indlebe iYesu so ke ngelinye ilanga nje wagcina nje wavuma nje kahle wathi noma behanjelwe umntana wakhe bangibona ngikhona egcekeni ngiyenza yonke into bengithuma ngoba ngiyathumeka ngathi noma phela noma ngimncane ngomzimba bengithume ngiye kuye ngifike ngisho makhelwane bathi ukuthi kwaba ukuthi angiphendule uyaqamba uyaphela futhi umncabo ngithi phela usazoba lapho makhelwane phela makhelwane hawu bathandekayo ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi inhliziyo yakhe ugcine eyithamisele mina bengifuna ukuthi nje aqhubeke ambone amandla kaNkulunkulu ngiye ngihalele nje ukuthi ungabibikho noyedwa ozoya ekulahlekweni ngoba manje ngibe naso isikhwele kuye kufike lapha kuye ngikhale khona uma ngabe ngibona kwenzakala izinto ezime ezweni bese ngithi
ngivele usathane uthanda usathane manje useyakoloda ukolodela uJesu ukuthi athi wawufelaba ngoba manje nampa abantu engathi bathanda ukusebenzela mina kakhulu ngifisa nje ukuthi asisize kwembuleleke kulo nalo Jesu Kristu inkosi mama sesiyangikhona